Sacela ukubingelela ngoma ngothobani sangoma esibholwa nyezinye esibholwa amathambo. Umphathi wekhubalo sandla sensimbi usigwebo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Ndilajelwa abathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Sengimangeleke neza abafazi sezibomvu inhliziyo. Ngizocela ukuthi ngichaze la. Kunomehluko phakathi kwesilwane, wena makuthiwa wena unesilwane, noma kuthiwa wena unesichitho, noma kuthiwa wena unesinyama. Isinyama samselana namabhadi. Uma unesinyama noma amabhadi kuyenzeka thola ukuthi lento iqala kuphi isuka ekhaya. Kuyenzeka thola ukuthi wena ekhaya awuhloniphi abantu abadala mase beyaqalekisa, noma wena emsamo wakini unesinyama, noma thola ukuthi wena ukaze uze ugeze kushoniwe kini. Yabo bonke bagezile lento isele nawe yini. Lokho kudalela ini isinyama namabhadi. Mase kuzoba isichitho. Isichitho sakhelwa kuphi etoilet ukuthi sichithe ini zonke into zakho kwasa nawe uzizwe ngathi uyanuka. Mawufika ebantwini abantu bahlakazeke kusho ukuthi wena unani isichitho leso. Mase kuzoba isilwane. Isilwane masikhandwa kuthathwa amafutha athize agqitshwe kufakwe insila zakho mase uvusela isilwane. Leyo nto izolala nawe, leyo nto izovala into zakho, leyo nto leyo uzothi wena uma ulele ebusuku uthi uyaphupha uziphuphulele nomuntu. Isilwane leso ovuselwe sona wena. Yabo. Izinto ezintathu lezi ezehlukene abantu ofanele ukuthi bayiunderstand. Mawuyohlola mase kuthiwa wena unesilwane, zizazi ukuthi wena leyo nto isuka ilala nawe, lento lena isuka ivala into zakho, lento yenza izinto eziningi le eyisilwane. Yenza lento le esuka ithunyelwe yona kuwe ukuthi izoyenza. Yabo. Idla imali yenza yonke leyo nto leyo. Yini? Isilwane leso. Mase kuzothi isichitho. Isichitho lapho esichitha khona yonke into wena oyithandayo. Mawuthi uthandana nomuntu uyachitheka. Mawukuthi wena unezingane, izingane zakho ixabana nawe. Kuyini leso? Isichitho leso. Mawunesinyama, amabhadi, ishobolo, yonke into makhona wena noma kuthiwa nina niyahlanganisa ningabangani. Yonke leyo nto ayiphumeleli ngoba kukhona wena. Lento uma kukhona igama lakho noma kukhona wena, leyo nto ayiphumeleli ngoba kuyini? Yinto efuna ukugezwa kuwe. Sibuye lana. Makuthiwa wena unesilwane, isilwane siyalahlwa. Yabo. Uma ususilahlile isilwane sangalahleka, leso silwane sesihamba nani nelumbo lesilwane. Mase ke kuyabuya ke lapho ke mase kuba nesichitho. Mawunesichitho uthola izinto zokugquma nezokugeza, uyagezwa. Uma unesinyama nakhona uyagezwa. Ngani? Ngendlela yakini. Uma unesinyama namabhadi thola ukuthi into zakho ayisihlangani kanti izivalwe yini? Ilesinyama. Yikho ngithi izinto lezi ezintathu ezehlukene abantu okufanele ukuthi bayiunderstand, bazazi. Yabo. Umuntu mayehlola afuna ukuthola kahle ukuthi kahle yini lena yena ahamba nayo. Engafike ethi umuntu ukuthiwa ngesilwane. Check ukuthi isilwane ngempela yini. Ngoba uzolahlelwa kunqunywe inkukhu, wenziwe yonke izinto abanye beze bembelwe emgodini kube ngathi bayangcwatshwa kuthiwa kulahla isilwane. Bheka ukuthi wena yini inkinga. Mase kuzobuya ke mase kuzoba isipoki. Ethi umuntu umbathiswe nesipoki, yena umbeswe isipoki. Isipoki lapho khona kuyiwa khona ethuneni. Ufike wena uvusela umuntu, ushadiswe naye lowo muntu. Kuyini lokho? Kuyisipoki. Uma ungakunakile isipoki nesilwane sicishe sifana. Imisebenzi yaso. Kodwa ngalesikhathi uphupha wena akufani. Isilwane nje nakuba umuntu nje noma kube yingane. Kanti ilokhuzana isipoki uthi mawuphupha into ende uyibona kuphi enyaweni. Nakho ke kuvela ngendlela ezihlukene kuningi. La ngizoqonda ukucacisa ukuthi umuntu akazi ukuthi unayiphi inkinga. Siyathokoza uMangothobani.